Ngelela abalandeli be-channel ethi sichaza ngene amaphupho igama lami nguHlengi Wesibongo kwaMbothoke. Namhlanje ngithanga ngibuya ngiphinde ngibuye futhi nencazelo isihlahla lapho uthi uma uphupha khona isihlahla samampentshisi noma ngabe kuthiwa uphupha isihlahla sikamango ngabe kuchaza ukuthini-ke. Uma uphupha esamampentshisi ngike ngachaza kathi bakwethu-ke isihlahla sichaza ubuwena nezingane zakho ozoba nazo. Ngichazile-ke kwenye incazelo. Ngiqhubeka la uma uthi ubone khona esamampentshisi. Okusho ukuthini? Uphuphe nje amampentshisi ewodwa nesihlahla sakhona sisodwa, nesihlahla sakhona simile amampentshisi ubusona bonke nezimbali zakhona. Kusho ukuthi wena uzoba umndeni ozokwazi ukuphumelela, niphile kahle, nibe nempilo, nikwazi ukumela izinto, nibe strong, izinto ezizoniphilisa nizifune ngazo zonke izindlela ezihlukene. Shuthi kahle kahle into yenu lapho iyisimo sokuthi into yenu yinhle, nohlezi izinto zenu zimlungela, niphile kahle nje sisodwa singonakele siyisona, izinto zenu zizolungela kube kuhle, into nje njalo. Yabona esamampentshisi futhi maye green sinezimbali zakhona, okwakho konke kuba kuhle kuqhakazile, kuhle nje konke. Kusho ekhaya leni ninenjabulo, ekhaya leni nibambisene futhi nje niphila, uyabona, niphila ngendlela enhle. Anibona abantu abahlushwa bahlala behlushwe izifo, usibona singeke nalutho. Nakho-ke usuyasiphupha manje, siphupha siboshwe ngocingo. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi ngicela uhlehle, niyoba abantu baphila kahle ngendlela abafuna ngayo. Kodwa nakho-ke isihlahla samampentshisi siyisihlahla esakheleka emphakathini noma esiba phambi kwamehlo abantu. Okusho ukuthi leyo mpilo yokuthi wena wazi ukumela izingane zakho, uzenzele yonke into, ube nezindlela ezihlukene njengoba nempande yakho nisabalele, unezindlela ezihlukene zokufunela umndeni wakho ukuthi uphile kahle, kunenjabulo izimbali. Njengoba kunenjabulo ekhaya lakho, iy'ngane zakho futhi noma ziziba nezinye iy'ngane, kodwa kuba kuhle nje konke, ngithi uyabona. Kodwa inkinga niphakathi kwabantu, okusho ukuthi yonke leyo nto yonke eyobe yenzeka kuwena, kuyobe kukhona abantu abakubukayo, abakubhekile ukuthi engazi ukuthi usibani uphila kahle. Abayisho ukuthi nje impilo yakho iyobe iphambi kwamehlo abantu, iyobe bonke umuntu eyibona, ingafihlekile indlela wena oziphilisa ngayo. Ngaleyo ndlela kulula ukuthi bakubongele, kulula ukuthi bakugange, kulula ukuthi bakwenze noma yini nje abafisa ukuyenza. Uyabona, ake ngiqhubeke ngibuyeke ngizela. Uma uphupha amaqaba ungakhona engazi ukuthi anamachofoza uthi noma ngabe ngathi izinto ezibrown, okusho ukuthi uyozothi iphila njengane zakho kodwa zibe nezinkinga nje ezithize ezincane. Yabona-ke ngokugangwa kwezinto ezithize labo noma ngokwezifo ezithize. Kusho lokho uma ungabe uphuphe siba nezimbali, ngichazele ukuthi kube kuhle ekhaya, nihleli kahle kukuhle. Uma ngabe ake ngithi uma ngabe kuboshwe ngocingo isihlahla, lento enziwa abantu sibabophe isihlahla ngocingo. Uma ngabe siboshwe ngocingo, kusho ukuthi kuyobe kukhona abantu lapho ababekubophela noma bekuvalela noma bemisa impilo yakho, bayokumisela izinto zekhaya lakho, zithi izinto zibe bukhudlwanyana, zibe bukhunyanyana. Uma ngabe bebophe ngey'ntambo noma ngoba, kodwa esihlahleni samampentshisi uyiphupha lento, noma ngabe bebophe noma ingane ekuboshwe ngayo isihlahla, okusho ukuthi kuyohamba kuhambe kube nakhona abantu ababenjani, abayobe sebekumisela, sebekonela izinto wena ezenzakalayo empilweni yakho. Kodwa uthole ukuthi uyaqhubeka ukuphila ngaphansi kwaleso simo esinjalo-ke. Ngiqhubeke ngize kwesikamango, naso ngokufanayo bakwethu. Okusho ukuthi wena nje uyoba umuntu okwaziyo ukuthi aphilise iy'ngane zakhe, futhi kube kuwumuntu ongaphakeme, ongekho ezingeni eliphezulu, ongasithwele. Ngeke uze ube umuntu osithwele, kodwa ube umuntu onjani, oyophila nje isikhathi esinjani, eside bakwethu. Uzibeke phansi, kodwa nje wena yakho into onjani, ulokhu uyenzile, ube ngumuntu oyobe egadeke kakhulu izingane zakhe kube yizona ezimuvikelayo kakhulu okudlula
abantu angazi ngithi mhlambe abodade wabo, kodwa izingane zalowo muntu yizona ezobe zimgade kakhulu, kube yizona ezobe zimjabulisa futhi kakhulu. Futhi uma ngabe kuthiwa kuyashona, kube izingane ekuyizona ezidlulayo, kodwa futhi sikwazi ukuthi isikhala salapho sivaleke kalula, siqhubeke iy'ngane kube yizona ezimphethe ngendlela umuntu oyobezala lezingane, umuntu obephupha leso sihlahla, futhi ney'ngane zakhona zibe nezingane zazo. Ngichazile-ke emuva, kodwa nje ukuthi isihlahla sikamango sikhomba umuntu ongazithwele, ongaphakeme, okulula ukufinyelela kuyena, othi mayesho into noma ekhuluma into ayijulele, mayekhulume into eyikhulume kube ukuthi uyibekile nje, iwungqo, izokusiza, iyona iyokusiza kakhulu, ngoba unjani, akekho ezingeni lokuthi uphakeme, iyohlala isikhathi eside ney'ngane, abe nezingane eziningi, kodwa uyobe ephambi kwamehlo abantu, ngoba siyinto esemehlweni abantu, uyobe ephambi kwamehlo abantu, ngabe befuna usizo kuyena, noma bangafuna ukuganga ngaye, noma ngabafuna ukumenza izinto ezimbi. Lezo zihlahla ngiqonda ukuthi lezo zihlahla eziba seduzane nasemakhaya, uma usibona ziqonde ukusho isimo sempilo yakho wena, nokuthi uyokwazi ukuphatha kangakanani umuzi wakho, uyoba esezingeni elinjani, kodwa nabantu babe bebukile begadile, ngoba bebuka indlela oziphilisa ngayo, uyabona, futhi indaba yakho iyobe ibonwa inoma ubani. Uma ngabe siboshwe ngocingo, noma ngabe siboshwe ngendawo, noma ngabe kuboshwe ngani, noma ngabe besigawula umuntu, nje kuningi, okusho ukuthi kuyobe kukhona abantu abanjani abasuke befisa ukuthi bakonele, bakumisele impilo yakho uma besigawula, okusho ukuthi kunabantu abazama ukuthi bakulimaze ngezindlela ezithize, uyabona, kusho lokho-ke. Okwanamhlanje-ke ake ngiyime lapho-ke bakwethu-ke, ngiyophinde ngiqhamuke nokunye ngokuzayo. Nisaleni kahle.